Nxakanxaka yothando, hey. Nxakanxaka yothando, hamba ngesitimela sothando, hey. Mabili amagumu, elinye labajabule, elinye labasokole, imbuzi ayipheli, ngamlinda kangeni. Nxakanxaka yothando, Nxakanxaka yothando, Nxakanxaka yothando, imbuzi ayipheli. Hayibo. Masenzamana kwesikhulumo. Isho. What time? Swahla etamkokweni manje wena. Yini ngingapha manje? Bona Nomusa angisenaso isikhathi sakho yeso. Idrama nje yakho angisenaso isikhathi sakho. Nje manje ngihamba nabantu abathopha umanthombi ngaziswatini ingane ethi ngithanda. Yezona. Njengoba ngihlela ngifuna umoya. Ngibuka le. Asiswatini yawo swatini ngakuphi ngale mobuka nje ngala. Ubuka imap la ngiyakhona. Uyadabukisa, singiyadabukisa. Anginaso isikhathi sakho. Into ngisiza iyodwa ukuthi ukuthi ingane izingendlela. Uyeke lamasimba la wenza. Mina mangibese ingane wena. Uyeke lamasimba wenza ingane yami ukutshela. Ngaxa ngathi ingane yami la ise mina ngisiubabwayo. Ayifuna ungibona. Obele bungasabuyi vele ingane izokwazi ngani ngoba ingane wahamba ingane bungasabuyi. Yipi ingane bizokwazi nini? Wena nje umzali befuza utshela ingane ukuthi ubaba uyaphanda nje ngamanje obukwazi ukuphanda lethe. Uyaphanda uyabuya phela ekhaya abantu mabephanda bonke bayabuya ekhaya. Sebe umuntu kumphanda kanjani wena lo phanda ungabuye ekhaya? Hamba. Ngeswati nje lokutshela. Ngingalokhu ngiphazamisa. Yeso. Uyeswatini. Ungalokhu ufika lapha ngizohlupha. Ngize ngibuye indlami ngifithi ngasekho. Ngiyahamba ke futhi ukwazi ukuthi ngiyahamba yeso. Yeso. Hayibo Themba. Wethemba. Hayi umuntu wavuka mana bekuseni yo. Samanje ngalapha enyanga. Hayi. Awusuvukile babasi? Senivukile sithando sami. Nami ngisatha ngiqalaze phandle. Ngiyaqakwa nawe ngifuna ukulungiswa phela ngifuna ukubona wedwa owenza izinto. Hayi ngike sithando sami yazi kaloku siyancedisa. Hayi kodwa nje manje avusuvuthiwe wathi nami ngikusiza avusuvuthiwe nje manje wena emqondweni sithando sami uvuthiwe kwangempela nje usafana nakuqala. Sithando sami ndingathini kona. Into eyenzakalayo khona isithando sami iba buhlungu yanto yaba buhlungu. Sathembe ukuthi ngeke iziphile. Hayi ngeke besaphinda baby njengoba nibuyile ndinawe kumnandi konje sikwazi nento edlalayo lapha sibhe. Yo, yini ledlala baby mantombazane kodwa. Udlala amantombazana pastor sami. Wena ungafisi ngexesha lapho kuyishaye nje kanje. Mina ngishama up and down runs alokhu mina angigijima ngishona ngizawugijima. Uyabonakala indlela oqhubuzela ngayo fresh nje sami. Ngive nabantu besumo apha eceleni ukuthi uNokuthula wow tholela umuntu oright. Hayi nomfazi ukhulekile umuntu wami. Ake siphumele lapho sena sami mina bengibona ufuna silande ingane manje bekole ivaliwe nje. Iyakhumbuleka sina sami. Sithando sami uyabona ke wavuenza nendaba ezimnandi. Futhi nje yona ezokwenza uthando lothe luvele nje. Liyakhuphuka ngalolu liyaphezulu endengane yona nje ndenza ukuthi lokho ngicinga wena ngalo lonke ixesha. Hayi ngiyajabula mase ngihamba kanje uyazi ukuthi kwenziwa yini akasekho Nxakanxaka empilweni zethu. Hayi angisamfuna umbono angisamfuni nje mina ndizifunela wena nguye kwayena lokho ovulangeni indaba zethu axhinele yonke into unesimo sithando sami nawe uyangazalela ingane enhle nje. Ifuze wena baba. Ingane yethu ndibangojonga nomama uyakhala ngapha. Ukuthi phela manje na baby ufuna nicabangele ingane ezophuma ukuthi izobanjani. Hayi bese nimbababi bonke thina sibahle kwaphinde kwazobahlane ngane. And futhi ke sayiplana kalwasipelanga sathi ndisukusa vesa zala nje. Hayi thina siyayihlala yonke into. Ngeke bezizonda noNxakanxaka. Hayi Nxakanxaka ngathi kazali kodwa. Hayi ufeba akana kwangane kanti ukumphumela inyanzana. Hayi into engibona ke mina njengamanje kodwa kukho konke sithando sami zophuma nini imali zakho sithando sami zakho zomhlaba. Hayi baby nami uyabona njengoba kumnandi kunje nijabule bengizokuxelela imessage kade ngene ekseni ngiyathola kulamasonto ezayo nje iyangena imali yami ukuze ngibuye la lo emsebenzini ngizobuya imali seyikhona
ndanivele ndiziclaimile izimali zami linde zona ngoku. Thola imali zakho silanda ingane yethu siyahamba siyalapha nalapha unxakanxaka njalo akekho eduze. Hayi. Ngoba ukahlelo nje uyathanda ukusimoshela. Uzongenaphi andisamfuni ngondithi mina ndisamdinga Nxakanxaka mina. Xa sihleli kanje uyabona baby kushona ilanga sijabule sivuke ekseni undenzela itiye elingqangqayo ndibe indoda bheka nje ndihleli nomuntu wami. Abevele nomona labantu. Basenzela uzogayithekeza basenzela. Ngeke Ayisithando sami ngebasithini. Kodwa ke buka phela. Still nothing. Usazongishada baba uthe nje ubetha phansi uzongishada. Sithando sami izimali nazi andifuni ukuba sathini ngoku ndiyakuthatha mntu wami ndifuna njena ukukulobola kakuhle ndikwenzele nje izinto. And umshado wethu obuhambe sifubeni sikaNxakanxaka. Akafune kuganwa akafune lutho. Themba ukami. Ukami. Mantombi. No baby asithini baby ngisazama ukulungisa. Lo man. Buyisifoni yami. Buyisifoni yami. Buyisifoni yami. Le phone uyigcine ngoba vele wona siqhwaqa ngithi. Uyisiqhwaqa ngithi. Uqale ngendlela yami sekuyifoni yami njengamanje. Iphuma kumina. Themba. Yini kumele ukuthi ngenze? Uyabona nje ngikhathele indaba yokulwa into ezongisiza ukuthi ke manje ke angana amaphempene ngize angazi ukuthi yini futhi nje angizazi ukuthi ngenze njani. Into ezongisiza ukuthi ngivele ngikhulume naso lesi sifebe sakhe angazi ngoba futhi iyona le phone le mfebisayo. Ayikho enye into phela into efebisa uThemba ifoni ngoba uhlezi esefonini iphone le number yaMantombi umazi uMantombi umnuka yena lo hlezi ekhuluma naye ujabula zonke ifebe angasazi. Asibambe ifoni phela nasifebe. Ya. Hayibo. Wangisobhe bwakho akusobhe bwakho lokhuluma naye ukhuluma noma wengane yakhe mina angisobhe bwakho ukhuluma noma wengane yakhe kuma owami makuthi akutshela ukuthi noma wengane noma wengane ke mina ngicela ungangijwayeli kabi wentombazana ukuthi ungahlangisa umuntu le eKZN ule koSwatini mina ngazi ukuthi yipi into ofuyilindele kumuntu ongamazi ukuthi uThemba uyamazi uphila impiloni ngoba usujabulisa wazi ngani noma ufike la khona uzonqunywa noma uzonzana ngoba uhamba uthanda nobaba wengane obaba wengane zabantu. Hey ungangichazeli anginandaba ukuthi mina nesihlangane kanjani okanye niphathene kanjani mina ungangijwela umuntu engisho hlukana nobaba wengane yami. Siya yonke into hayo uyabona ngoku sidikela. Wesifazane vele yeke kubenze mathi uyabonakala nje xa ndingekho apho uNokuthula wazitholela indoda ekwazi ukwenza izinto yabona nje imbali zami sezenezinje hayi yini kuphela nje ngicine ngani ngifuna uNokuthula ingakakubi ndizolungisa. Ngifikile egel njengoba ngibizile. Awume wena kanti wena umthetho wakho nje awufundi ungqongqoza awufuni ungqongqoza kahle uyakhula ukuteka. Hayibo ngesikhathi ngigcina mina wena last child sasingebona abangani bonke singihloniphile uthi ngifike la endlini mina angiyena umngane wakho mina ungibheke kahle kodwa phela ungqongqoza nje kahle hayi abana mina ke bavule umnyango angiyabona ngisho phakathi akulindwa kumina sikoze kuthiwa ngene makuvulwe ngiyangena ungibizeleni ke ungibizeleni cha phela ngisakhuluma uzungithethisa ngiyasho cha phela ngiyabonga ukuthi ugcina ufikile khona ungihloniphile ngafe kodwa nje lo ngqongqoza samele nje besingifundise nje ufundise ba mina ngene umngane wakho khuluma uzofunani ngoba nje wena awunaso isibindi unengila wena unengila ngenzeni manje Unjengoba ngibiza ukukhuluma nefoni usebenzisa ifoni endoda yami. Indoda yakhe yazi ngifona indoda yami hawu.
Bengifuna ngefoni ngalokhuzana kaThemba nje bengifuna ngefoni kaThemba nansi ifoni kaThemba bengifuna ngayo uThemba ifoni yakhe ingimini bengifuna ngayo ngoba ungani ayi wena ungazi ukuthi samjukile ngazama ukubekezelela njengamanje inkosi ngihappy nomuntu wami uyangiphazamisa sinjengabantu abakhanimoni njengamanje kodwa mina ngizophazamisa mina awunalo nje uzwelo wena hayi ngeke ngikhathele wena awukahle ngiyabuza ngiyakubongela ngehoneymoon yakho mina musuba nomona ntombazane shiya umona kudala seshinomona yesu nomona subona umona uyabona sihappy usuhlaba ingcini awukwazi ukunani ngendoda yakho yo yena mina ngifuna umuntu obenestress azosedela mina udliwa yini wena ekela uthole umuntu udliwa yini kahle nokuthula usisizakala ngenkinga zami ngoba nawe uthu kahle ngoba futhi ubhekisa nawe nje kuwena usanda kubuya engabe phela nami ngizofuna usizo kodwa nje okhona sekwangenzela khona ubhekifa njengamanje ukuthi I'm over the moon cha phela nawe uhlala phansi sikhulume nje njengabafazi ungicobelele ukuthi nawe wenza ngani nami nje phela ngiyafuna ucobelele unothula yona wangizanga sifebe wena yabo mama ngisiza ngalendlela nami phela ngeke ngikwazi nami uyazi ukuthi nje mana abafazi nje ngiyasiza okay hlala phezu kwakho nje ngempela nokuthi hlala kwenzeleni asabe ukuhlala futhi kwenzeleni ngiyazi phela awukahle ngiyazi ukuthi phela nawe ubhekifa nje nawe ukhona izinto ukuthi umthasisela ngathi ukuthi abe lento ayo nami ngifuna ukuthi nami uThemba uyazi ukuthi uyangihlupha ngifuna ukuthi nje abe ngendlela abe njengobhekifa njengoba nani ngiyabona ukuthi ni happy and si happy lalela mina girl Nomusa ndini lo ngamazi umuntu uthi uyini mina ngihappy uthandweni lami and ngisebenzisa 11 commandment wokuthi ngibeke ubhekifa emgcini and kuyi secret yami angeke mina ngibhilekele umuntu wami ngenxa ukhathazeka ngani ngingokhohlwa ngeke ngitshele nokuthula kuthiwa banazi 11 commandment awami nobhekifa kuhamba kahle kwanxakanxaka wazama ungena phakathi wethu wayifaka wayifusha azange sihlukane and noma sokunzima sesicabangela nomntwana hana unomntwana sebenzisa umntwana is the one of my commandment umntwana usebenzisa umntwana ngizamile ukumsebenzisa ngamletha lana Bona njena angifuni kwabembali mina nje sithanda kakhulu imbali zami. Yabona nje sinonokuthula namhlanje kumele banjena sike singatya apha ekhaya sihambe siyotya out. Ya la ndikonzala nifuna ndenzala nomusa yini wena ifona awukahle ifoni wenjani ifoni ngeke uzuyithola Baba. Yewe, ngikhatheleke manje. Yes, ngikhatheleke. Ifone. Kwenzana lendi, Yewe. Lalela. Ngingasikhathi nawe. Angizukho uzobamba nawe. Ngizofuna ifoni yami iphi? ngeke uyithole Ngizofuna ifoni yami la. Nomusa uzosiza ngani? ngeke uzongisiza ngani Awusizi ukuchente yodwa. Noma ungabathi ngithatha ifoni wenzeni yonke into kodwa ngeke uzumkhiphe manje ngeke uzumkhiphe futhi abekade ngifona ifoni yami angeke uzuyithola ifoni kwenzana awusho ngani uhlushwe yini nami uhambe usuhlala ezolisho uhlushwe yini ngifuna ifoni yami bona ngeke uzuyithola ngifuna ifoni yami Nomusa ifoni yami yewa uzwa Hlala ifoni yami hlanya phela nje suka Lezi ngihambe seqaleni nyek Nomusa ukhuluma phela yebo ni akuhambi man Nomusa hawu Nomusa lalela Kuna funa manje yona ndlela usuvele ngihambe esikhathini ngeke uyithole Nomusa ehlanye wena uyahlanya yini bese ungasana namunje yazi ithathe leyo phone yazo ithathe leyo phone ngofuna ingozi hamba so zodlala umuntu phela Manthombe ngathini ma yazi futhi wena lezo ngaze Qala ngishiya indlela ngohlala lezo uyangilandela njengoba ngiphuca ifoni yami asakwazi ukuxhumana nabantu manje manje ungangenzani ngeke uzuyithola ifoni ngeke uzuyithola ifoni ngeke yabona ngisho nginginayo noma ayithatha ifoni yazo
ngeke mina intombi sekungithanda ngizolonto ngiziye umanthombi azikho into mesikuthanda noma kanjani ivisa ngishaya leso ngihamba kusasa ngiswati ngiphinde ungibone ngikuphinde ungibone yabona Themba bethu angikwazi kwenza nengozi angikwazi kwenza no ngeke ngiyesekhuluma cha Themba nisikhulume sikhulume Themba lento kuphila nje siyabazali ukuthi sikhuluma ngathi siphila ngathi singane encane eqala ungibambise umdlalo ungibambise wena ukushiba nje uba neqala omunye Themba uba neqala omunye lesinto sami ayizolungisana ngicela Stefan yini ngifuna ngifuna silungise sihlale sikhulise ingane sobabili yipi into efuna isiyeni ufuna lokhu untanto uhamba untanto nomathombo ubazela umathombo Themba umathombo akaze angibekisana futhi akasoze angibekisana ngoba vele akakwazi ukuthi uphila kanje umuntu okuciciyela ufuna ukubekezela umuntu emethandana nawe kon wenzani ngisazi nokubuka busa impahla zami hey Themba hey man suka okay khuluma ufuna ukuthini manje indaba ufuna ukuthini khuluma angithi manje ufuna ungezodume ngaphi kwenze Ngala wazangisiza kulamathwasa lapha kwami angiphathisa ngekhanda ngidinga ngisho ukushawa umoya wazangisiza mngani wami njengoba nami ngikubizele ezami inkinga nje eziningi ezingangolwandle hawu kodwa mngani wami eziphi inkinga phezulu kwalezi ehleze siyixoxe ingaka mngani wami yiphi inkinga yomyeni wami ngemvelo kubo kamyeni wami sebefuna ukuthi ngithathwe umfowabo hawu uthini mngani wami hayi bo uthule nendaba engaka singihlanyisa kwamina ngisazi ukuthi ngizothini ngoba ngingiyileko hayibo awuze nazo mngani lo muntu abangitshena ngayo umuntu engenze ngimelane naye ngamazi akafani nomyeni wami ngangimthanda right lento engiyithandayo yena angengikwazi ngifuna nje ukuthi ungisize ungibonise Ibona zingubo iphela uthemba ngenza yini ukuthi wathatha wonke lamatrunk yibo hey uNkulunkulu wami uNkulunkulu bathanda bonke abantu ngeke anginandaba ukuthi okunye qoqekile noma qoqekile ngifonela uNokuthula nina hlala ngifonela uNokuthula ngifonela umngane omusha ngiyazwa uNokuthula izempilo ongibonise ngixakekile angisazi kodwa mngani wami wazi wangimangalisa kodwa ngendlela abakhuluma ngayo wena uyafika nje ngokwephupho wena umkhonyana wakho azokhuluma nawe mhlambe nizwisane ngalento ukuthi ungangena umfowabo hayi mangibheka indlela afika ngayo akayithandisisi nami ufike nolaka ufike ishubisa kakhulu mngani wami njengamuntu osebenza ngabantu abadala ungakufika mngani wami esigodlweni sami mhlambe khona engakusiza ngako kodwa mngani wami nekuyinto yabantu abadala sizozama ukuthi sikhulume nabo simbize naye umyeni wakho sikhulume naye bhem yabo njengoba ngikubiza bengikwazi ukuthi uzongisiza ungibonise mngani wami ngiyabasiza abantu njengoba wazi makhosi ungabothula mngani uhleze sikhuluma njalo inkinga kodwa ukazi uyikhulume le ungabothula uyazi umuntu mabade ukhula naye mase kulesimo ubuye ungathembi mngani wami ngoba into yasesigodlweni sami iphelele esigodlweni mngani wami mngani wami bengakulendele manje yini ungafoqanga abantu bazothini manje shut up wena hawu so imithi yami asizokusiza kodwa nawe sapha ngizoplastic noma umnyama nje Nokuthula hayibo basane ekhanda uzokwazi into usaya phansi ufuna ukubona lo muntu ahamba phela kusasa Angqini ukuthi ngaphuma nawe. Nokuthula Uzofika imali ungathi ukhuluma nengane engathathi ekhaya. Umuntu uzosebenza Ngiwesisikhathanga umuntu wami. Ngiyakwazi lokho ngiyaxolisana beka phansi phela ufuna ukubona umuntu uyahamba kusasa abona nje hawu So ebentazi. into zakho zajikeleza yo ndetha la jacket kumina kubekele Uyabona ke. Ongazani. yini manje la Uyabona la.
kwanqanyulwa ngiqhamuka ngaqhamuka nawo itopheni ihlahla lezi mna ngizosenjani Nokuthula hayibo ngiyagula manje lima lesentombazane uyabona iphi isikindi sakhe leso isikindi mina gay hayibo uyacomplaina ukuthi udinga usizo angicomplain complain uyabona-ke lokhu ngizokunikeza mina mase kuvuthela ngiyakunikeza one ngibeka usizo lakho lokho izinto ofuna uNxakanxaka azibeke empilweni izinto zidinga uNxakanxaka azenze empilweni akukhohlwa amantombazane manje befuna ukuya eMaritzburg uzwe eMaritzburg la endlini akaphuma engaphandla eMaritzburg yenziwa la endlini ngabe yi-up and up uyo eMaritzburg noma down run izokwenziwa la endlini uyabona-ke focus-ake manje ma ngiyakuza ngifocusile ngiyayizwa umuntu echaze ulamula phela lo ulamula akushiye ukuthi ulamula uzwayini uzobona imithi yami manje uzobona imithi yami anagula manje hayibo uyabona-ke ngicela uma-cheese lapho uzonikwa yini hayi uyazazi iy'nkinga zakho zizoqala lana ubike iy'nkinga zakho zonke mina lana ngikhathi ubike iy'nkinga zakho zonke uyakhuluma la uhlonga la uqala sowuzovutha lapho uyini evutha uzovuthisa amalokhuzana ey'mpapho Wazoyisilima wena Musa mina nginokuthi ngazi indaba zemithi hayi mina uzwa wena Nokuthula ngiyadala angidala mina yini ozoyivuka uthi uzovuka mina ngabe ngenza imisebenzi yami mina nginendoda endleleni engithandayo ngingafebile ngicabangeli yenza phela ngifuna ukubona ukuthi wenza okay siyasebenza ke manje siyasebenza njengamanje bike iy'nkinga zakho sewunikeze iy'nkinga zakho into yonke into khona yenzuko amini kulokhuza nendoda yakho lo phela indoda yamhlezisa olimini manje ngiyamemeza ya into zakho zonke eziqaba ngale ndoda ukuze ibuyele esimeni siyidinga ibuyele esimeni mina manje ovuthisayo umuntu andivuthise lo ikhandela into zakho ovuthisele umuntu uyeni ningazwazi yazi ngihlambele nezisebenze lo okomplena ngayo okay khuluma wena into zakho zonke izinto zakho ezinghluphayo mina ngazi inkinga zakho nendoda yakho okay ajwayela okay sifuna le ndawo siphathi le ndawo thola phela ngiyamemeza ngithi wena khuluma ngibe ngizokunye thola phela themba ngithi themba ngicela ukuthi nje uhlukane namantombazane ngicela ukuthi nje noma ungathi uhamba ngicela ukuthi uhlale ucabanga mina ngaso sonke isikhathi uhlukane namantombazane ungathombi lo ngicela ukuthi nje akuzibe nje engayingendaba yakho ngicela ukuthi nje noma engathi uyafona vele ucabanga uma wami uthi uyenzani mathi wenzani ucabanga uma wami itopheni wangithembisile ukuthi izinto engizenza hayi nakade sizokhuluma kanjani sisobabili wena uyadinga nami ngiyacelela emaguleni ngiyacela ukuthi uthemba angisho ngidathinta amagula kanti uthemba khuluma kanje naye cela ngiyacela emaguleni ukuthi ngicela ukuthi uthemba nje ngifuna zonke nje imali zakhe zize kumina ukuthi nje angithi imali angenze yonke uye kufele yonke hayi Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. Hey boss Nasani, sulele njalo? Hey baby ngicine nizumelile mntakwethu hey. Ukhathala kodwa usebenza yakho inyanga. Usebenzile lo. Ngiyabonga baby ngaphandle yakho ngaba yini? Hayi yazi ke sithanda. Ngilethele ukudla sithanda sami. Baby. Hey nje uvela ubambelana. Ngiyabonga mntakwethu yo. Hayi usebenzile ke. Kodwa uyindoda emadodeni. Yo hayi. Hayi.
ukufanele nje ukudla ku-strong thang ngiphakele nje idombolo. Awubani ongenza loo nto ngaphandle yazi ndiyakuva ukutya kwakho kuyashelela kumnandi njena wena usapheka kanje ke angisoze ngashintsha sithando sami kupheka kanje ngohleze nje ngipheka wena kuthi ukuthi bekufanele uba njena imbiza into yakho kahle kahle hayi ngiyaliboniswa-ke mina ibhoda sithando hayi ayishaya kona yo ngibona nje uthemba uhambe yeqinga mhlawumbe ake alanga uthemba ayi ngenzeka okanye masibayeke abantu sithando sami baba bave basilethele yonke upoyizini ubonileyo sele emuva nje indaba yokunaka abantu kanti kumnandi xa sobabini hayi sijabule kakhulu sithando mase khona umntwana wethu nami-ke ndiyalapho nje xa sekhona ingane yethu sithando sami andifuna siyikhulise ngendlela ingane yethu isabe noNkulunkulu ondiphethe kakuhle sithandwa sami yingawo sendifuna ukukulandela ngosiye esontweni sobabini ndifuna sicawe ngase ngajabula sithando sami kufika enhliziyweni ukuthi mandikuxelele uba ngeke ndifuna siye esontweni sobabini sebatheni baba ndifuna khona hayi bo sithando sami yo yazi yamnandi ukutya amadoda hayi sithando sami yidla ngase ngingenela vulatheleke nje esikhaleni bese lokuthi andike umbone ngamehlo uvela ungene sajonge eplatini kungathi awekade ayisikhathele thina Hey baby. Wow, wazwa mnandi okhiso sipho. Sithando sami, hayi kaloku. Sina sesodluwanisela ukufa. Hayi ngeke nivume. Hamba wena ufe. Nami ndingafa sithando sami ungabona. Thina songcwetshwa ikhasethe yodwa. Ayo! Ngafa mina kuqala ngeke. Mina sengicabanga nento eyodwa kuba ungazi sithando sami ukuthi ubona namhlanje ngiro ukuthi mina nawe sami se-home affairs. Sishuthe ka-2 iy'thomo zethu bendaweni zivele sibe nepaseli lodwa i-day 1 wesithando sami masenze njalo sibe la i-day 1 ngoba sihlukani ngamatheni olilo ubani yena funeka siye sithando sami njengoba le mali izophuma kulezi veki sihamba sobabili sicela umphathi lapha ne-home affairs ukuthi sesicele i-day eyodwa thina ayi nawe songixoxisa kakhulu usithando sami sengize ndakhohlwa nje ukutya ngoku kodwa ndive ndihluthe-ke xa usenza kamnandi kanje ngifuna ube nomkhathi uqale wencane obethunyana encane belikhulu indoda yanamkhaba nje ayihlonipheki nami ndisendazibona ngondiyicwengile ngasegazini le shati iphelikise izihambela yodwa ungathi konekoplastiki kanje hayi ngoku lo thina nje siwumndeni ojabule kodwa Yebo. Yes. Ngangena. Yebo. Awusizwa ngizothiwa uyangibiza. Yebo futhi bizile bakithi. Mbetheni. Olele biza ngqedela. Mhlaphe kompede siswami. Futhi ngahlala akhonke. Hayi ngeke ngizwa kahle. Ubuye ngathi uhloniphekile ngathi umakoti womuntu ngeke. Hayi masiswami ngiyafika lapha emastand ungitshela ukuthi manje uyangidinga ngiyaxakeka ukuthi hawu kwenze njani. Futhi ngifikile ngixakile la cela ungisiza nenkinga yesitofu sifila sifuna ukuvutha. Hawu manje usho ukuthi wena ngokubuya uhlonipheka nje akekho nje umyeni wakho angifuni phela mina ngifika la bese ngujwa abantu manje indoda yakhe siyangubhala endlini khona umyeni wami washona sekunonyaka akasekho washona ntongasekho ngiyazi ukuthi angihlangene nale nokuthi kodwa manje ukuthi akekho nje umuntu wazona phela lezi khathi ngifuna uphanga sengujwa la yabo sinankinga ngani isitofu sakho kahle kahle asifuni ukuvutha ngiyazi inkinga yaso ukuthi ngabe yazi ngixolisiswa mina igama uThembi kahle igama lami sengilalela usizi lakho ngibuka intobeko yakho kulunga kwakho yazi sengivele ngadideka kahle awungizwe bese ngibuza ukuthi umyeni ukhona noma akekho ngiyazi ngichazwa indlela nje uthobeke ngakhona Imizi ethetha ukuphilwa mnandi kanje akuphilwa njengalo kusoze hayi sithando sami futhi le nto nishoyo wathole indoda ekuhloniphayo njengonhlo kodwa sithando sami endikufunayo ukusho kuwe kuyiwaqalile sithando sami ndiyacela uspoil imudi ndiyacela sithando sami asike siye kuqabana uye kunishaya nawe sithando sami mina yazi uthi yini angithi uThemba njalo ubuququ kuyahlebela ubuququ Nomusa Nomusa uyashova umbamba uThemba umhlome empedeni ngekhanda avuke ngentshebe buka nje benentshebe engaka kuThemba intshebe engake iyobheka phezulu bese ngathi eyembuzi ayishove futhi phansi uNomusa ngabona into yenzeka mina hlase ngiyazi ukuthi babona indasili basifaka isichitho
Mina ngibona lo nto ingako ndisitsho sithanga ndithi mina ndiyacela nje uyabona ngoku njengoba ndindoda andisichitha umsivumela siyasebenza asikasivumeli bhe siyasibona nje sithanga sami masivele singayivumeli lo nto kaloku uze ngibe indoda ehloniphekileyo ngibone ngonomakhelwane kuthi hayi lo Bhekisini lona uphinda shayena ngumama wakho wona ngoku uyabona ukushaya ngumfazi eyo nto eyindenza isithunzi sami siyaphela phela hayi kodwa sithando sami ndiyabonga mosithi nawe uyayibona lo nto bayinhlanga soze yenzeka manje ayisoze yenzeka kodwa futhi sizongena kalula uma usabuyisa uthemba ndithe andimfuni isithando sami masivele siphume entweni zabantu njengoba ndithi ndifuna ngosihlale ngeBhayibhile la endlini nomthetho aye esikolweni abuye esikolweni utata nomama bayaphila ngoba nami sithando sami into endingayifuni iyi-1 yabona ngoku ingane yethu seyikhulile masiloko sisenze izinto ifunda nto icimba kumnandi phela ukubethwa yabona ngo izokhulisa azi uba utata uyashaya xa ibalisa kwabanye esikolweni utata ahloniphekanga enzalo ayikulenza ingane isazi babazali baphathisa izoba nomsindo ingane noma ifika esikoleni ibe nomsindo yabona igcine seyinganaki nje izifundo kwengubo asifuni ukhanya busathi uyapheka la bese ngithi ngiyazama nkosami ungikhumbula ungikhumbule phela namosa uphakayo ngiciphe ukulungisa kanje bakithi nkosami lena ukuthi ngihlala ngedwa kunamuntu impilo yami yabona nje inzima yabona yabona ngizokubona ngenza kanjani la kodwa ngendlela engibuka ngakhona siqale nini ukufa vele ukuhlupha nje siqale nini izolo nje isikhathi okay hayi izolo asekulungile sami ngicabanga ukuthi yonke into isihamba kahle nje manje uzokwazi upheke ube right yabona yebo ngiyabonga usamsizile kakhulu yazi siswami uthi ba uthe gambani manje mabosi yazi mabosi yabo ngiyabhizi ngiyakhanda phela stove sakho usizi lakho mangulalela yazi liyangidla ngaphakathi lento ukuthi umyeni wakho kodwa umuntu umshiya kanjani umuntu ofana nawe umuntu hayi kwavuma ukuphezulu enathandayo mina iyangidida lento mama yazi iyangidida mina umsebenzi kaNkulunkulu yabona manje umsebenzi kaNkulunkulu isingongihlanganisa nawe yazi nami nginosizi nami nento engidlule kuzona inzima yezwa mabuya ngiyazi umakoti omuntu nami anginamuntu uyayizwa lento leyo mana uhlala wedwa la endlini mabuya ngithanda umoya wakho mabuya sazi mabuya ngicela ukuthi yabona mabuya ngiyazi ukuthi ubunomuntu ngicela ukuthi mina ngikwazi kangcono mabuya yabona nawe ukuqinisa ngena amaphara lokufela izinto kanje ilanga yazi uthini into ezokwenzeka la mabuya seThekwini la zinto zenzeka uzothi ubiza umuntu lapha njengoba ngena ngiphara bamba izinto la uthola mhlawumbe usayadlenguleka sekwenza izinto lezayo ukuthi yabo uyamdinga umuntu onjengendoda ukuthi uzoba khona la mabuya hayi bo hayi angakamdingi umuntu ongangisiza ofana oyindoda hayi ngisa-right sengikhona manje vele usamdingi sengikhona ngicela ukuthi mina uNkulunkulu usho uhlela uNkulunkulu mabuya yabona ukuthi ngicela ukuthi ngibe owakho mabuya hayi bo bhuti kanjani hayi bo kanibhuti njani mina bengicela ukuthi uzongisiza ngiyasiza mabuya ngiyazi engisho ngithanda hayi lento ayikhulumayo angiyizwa kahle hayi khulula bhuti ngicela sibe sibonane vele songisizile ngizozama ukuthi ngiye ezitolo ngibuye nento zakho udrink wakho ngikunikeze ngiyabonga yazi ngihlezi ngithandaza mabozi ngithi ngicela ukuthi ngithole umuntu onomoya njengako mase uyaqhamuka kanje mhlawumbe uNkulunkulu uthi amsuse lo muntu wakho ukuthi fanele ngene mina hayi ngeke bhuti ngicela uzohlala yazi ngiyacela manje hayi bhuti uzizwa kahle ngiyona lento ekhulumayo angiyizwa kwamina kahle hayi ngiyezwakala mana-ke manje imali yami uzoyithola kanjani uzoyithola imali yakho ngizoya ezitolo ngiyabuya manje ngikuhambisele ubonile ngithi endlini yami langihlala khona ngibone kahle ngizathi uma ungalenzi ithuba ungalenzi iphutha please ayikho inkinga manje ngimthinta kanjani umantombi manje khona kuthiwa kuyenzeka uzobe lo mabuyi-ke manje usesisithumbeni sami ngamazi ngizomthini manje balo hawu mina baba owami indaba onolanga namhlanje hawu
ngizokubona yini nje indaba sohlezi ngisho ngibuka nje songibuka kabi kanjena Themba. Ufunani la? Hawu ngizokubona nje ngithi kusasa uyazi ukuthi uyahamba. Mina ayikho ezokhuluma nawe, anginanto ezokhuluma nawe yeso. Ayikho into ezokhuluma nawe. Futhi ikhwama engakazi yaphi? Hawu mangithi uyazi ukuthi kusasa uyahamba ngiyacela angizile ngempi, angizile nje ukuzola wena namhlanje. Kusasa uyahamba uye Eswatini ngizokubona mina into engizoyisho njengamanje ngicela ukuthi silungise izinto, angifuni ukuthi silwe ngiyacela. Angifuni ukuthi silwe. Ukuthi khona umantombi Manzani ngiyacela njengamanje usungena futhi ngeSwatini. Angithi ngicela ungizwe ngichaza ukuthini ngizochaza ngithini. Into engichaza ukuthi mina baba wami angizile ngempi. Into engisho ukuthi ngizo understand ukuthi khona umantombi anginankingi noma ngangenza ubazi wesibili anginankingi. Ngiyalinga inozo understand. Ngizo understand ukuthi unomantombi empilweni ngoba ngiyabona. Angathi kusasa uyazi ukuthi uyahamba uyazi ukuthi kusasa ibirthday yakho ngase ngithi ngicela ukuthi ngikuphathele something. Angizile ngokulwa ngempela Themba. Angizile. Yabona mina nginasikhathi sakho yeso. Njengoba uthatha ifoni yami angikwazi ukukhuluma nomantombi. Angikwazi ukukhuluma nomantombi njengamanje. Angithi Themba iyo yonke into ebengifuna ukuzoyilungisa njengamanje. Uzoyilungisa kanjani? Lesikhathi sesilahlekile ama-hours selahlekile ngingakwazi ukukhuluma nomantombi. Uzobuyisa ngani? Uzobuyisa ngani lawo ma-hour? Yabona njena lana le South Africa iyayithatha leli ndebe lena yayo nsina. Yo. Lamantombazana adlala man. Hayi ngiyawaqala amantombazana nje mina. Oko ndikhona. Nokuthula kanti wathatha isikhathi esingaka. Nokuthula iza kaloko ndomiwe ngoku. Ngikhona ebhekzini baby. Bengisalandela ijuice. Oh, stand wasamayi ke. Hayi. Idombolo nje liyakhamana emqaleni. Hayi, linimbimbile lapho ndiyabona sengiqala ametho kulinyembezi. Hayi. Yidla yesithana. Uphuze. Eyifuza sithana sakho. Onqoka ekhaya. Abantu abanabo ukuthula khona into angafuni ukuhlala emzini yabo. Ufuna noma somana sengizini singiphaqa nje. Hayi wena ukahle angizile nje kuwena. Angizile kuwena mina. Nanga umuntu engize kuwena. Futhi kanokuthula la angathi ngitshezi ngifunani. Nokuthula. Sithandwa sami. Baba. Uyayibona nje lento ngithatha phi ilungelo ngicela ukuba ukwanokuthula unibona uba ndindoda apha ekhaya. Hayi wena ngizile kuwena. Angizile kuwena la. Ufunani wena lapha? Uzofunani lapha? Uzofunani lapha? Nokuthula. Nokuthula ngicela ibhumbisa lo muntu wakho akahambe la mthethisi. Usho kodwa ayezi udla ikathemba bafile uyadla la wena fika uyadla. Wakade kunhliziyo icacile. Usanini kwakho ngoba wena ukuthola uqhamuso. Please. Masubona ubhekifo nje. Uzothetha izinto yami. Uyabona ke Nokuthula. Lento yenza kwakho ungefika uzoyenza la. Uzoyenza uqhela ukulawula kwakhe. Masubona ubhekifo ungenza kanjeni? Ubhekifo umuntu wami. Kanti bengiyinawe mina nengaka. Xosha lona endlini. Uyabona njena andiyifuni kwalento ozoyenza uzofunani kakade la. Mina ngimaze umtshele baby ukuthi akahambe. Ntombazana hamba. Hayibo. Hey, ngiyeza mina ikanokuthula la. Uhlezi udla nje emzini abantu ezuzolala. Wena uzothetha indaba lapho usuka le usuka khona uzazi ubuhla laphi kakade. Fanele uphinde endodeni yakho pha uhlala nayo. Uyabona njena ndihluthi Nokuthula nakokutya ngendikwazi mina ukutya. Ndimelwe nje intombazana ngizofuna ngizohamba ngoba ubona nokudla kwethu. Ngizoma ngathi nje angizile kona ngihlonipha. Ukwami lapha ngiyotha imithetho lapha. Wena njena phuma wena lona baby. Qonza sithandwa sami. Ngitshela ukuthi mina uThemba ngingezwa ngaye ngoba wena awuzwa ngendoda kodwa namhlanje ngiyafika uyakhikhesela nama tray amanzi amajuice mama ntombi niyaphuza ama lemon twist ngabe yini nade niphuza yonke into le mina umbiza nangobaba mina kodwa ufuna ukuthi mina uThemba ngimsebenzise mana wo yabona ubhekifa ubhekzini yindoda yangempela uyakudeserve ufake le train. Hayi akho into angempela na wena uphethwe umona nje ngoba uhluleka ukuphatha yakhe indoda ingakikushiya komansombi. Mina lo muzi womuntu othi ngusebenzise uzosebenza mwenza kanje ngoba ubhekifo yena mina ngezawona abasebenzi. Kufanele mina ngizilela imithi yakho. Ufuna ngizilela imithi yakho usebenze. Hayi bo kahle hloni namuntu. Uthemba ngingezwa ngoThemba. Uthe angingezwa ngoThemba kodwa ubhekifo yena umbiza ngobaba wathi angingezwa ngendoda umbiza ngobaby. Ubaby lalela umfazi wesilimo ubhidliza yena ngezandla zakho umuzi wakhe. Nanso siphuphuku mina. Ngiyamhlonipha nje umyeni wami.
ngiyamnikeza uthando Nokuthula evethu futhi wena ufetshela ngoba vele awunangqondo wena uzomosha ama-commandments ami awu-11 uyawuzwamosha ngangithi ngiyakuzama uzameke ngiyakuzwa okay ngiyaxolisa futhi wena into bofuza uyenze bofuza ukubona ukuthi nomuntu ujike noma ubuza ukuthi angaze ngimbone akimsabi ngiyamhlonipha umngani wami Nxakanxaka yinto eyiboneni lena isile ayihloniphi umndeni wakhe nje uzohlaza lento agodwe nayo uzazalisa ihlanye into enje baby ungayikhathazi ngezinto nje khona izinto ezehlule ngokuzenzela Nokuthula kwenzakalani sithando sami ngawungixelele baby uyazi nje umoya wami uve wephuka nje namhlanje hayi sithando sami andiyifuni le ntombazane la ekhaya andiyifuni Nokuthula ndigqiba kuyisho lento ngoku ukuthi Nokuthula ndiyindoda la ekhaya baby yenele juice lapho hayi sithando sami kundinikile igcwele lekhaphu hayi sithando sami ngeke lokhu ndi-right lapho kodwa nje lento yenzayo mina ndiyifuni straight andiyifuni nje ngiphinde ngokudla ngathi ngicane lokudla usuthanga hayi sithando sami kanti ufuna ningakwazi nokuhamba na hayi bo ufune ndibamba umoya nditshele ukuthi ndiyafa namhlanje andiyifi mina Nokuthula kanti sithando sami wavele ngoku waloko nje uzuyini oyiqalazayo la endlini sithando sami ungenzeka ndiyibonile okanye into oyifunayo ufunani ukhangela le mali bilana noba phela nawe ukuthule Bhekifa bakithi ngiyakuhlonipha kodwa ukwenza Nokuthula sithando sami nami ndiyakuhlonipha hayi Nokuthula hayi ke so uqala ukwenza enye into kengoku Nokuthula uyaphi ngoweqaya nephesi uyaphi Nokuthula kodwa encane flukile ngizochaza mase ngibuye asikaze sixoxe njalo ubuthe wena sizohlala lapha imini yonke namhlanje nje ndisebenzile la right wangiphakela unishiya ndedwa futhi akusuphele nje imizuzu eyishumi manje sengiyabuya sithando sami yazi mina niphathe kakubi ngiyabuya ngizochaza mase ngibuye ngiyaphuthuma baba ngeke sithando sami yeva sithando bye bye dad bye wanishiya Nokuthula No man so ngiyacela uchaza ngazi kwezale nami ngivuka manje ntambama voice note lena ngifuna phela ngifonele la mhlawumbe sebevala le ngobe nesikhiye sakhe nje naye nokumazi ukwazi sesisovalweni sasebenzisa wena ngishindoda abona nje lokuthiwa njengamanje isikhathi asisenaso sangifikile sengizoba ukukhuluma kuba ngumsindo mina ngikhozi la awazi ngisenkingeni kanjani ngokuthi I understand inkinga yami yini manje lena awusunankinga nenkinga zakho iphelele kahle usudlala ngami hayibo uyamazi ukuthi Nxakanxaka ukuthi akabambeki yini ngizoyenza kanjani lento le thatha efuna udengezi njengamanje ufake lezi lemithi ephakathi awukwazi ngisho udengezi kodwa ufuna hayi buka hle wena awuhluphekile ngisadlala thatha udengezi noma into noma isivalo sebhodo noma yini noma isosoke ngoba sengiphila isilungu ufake lezi zinto phakathi lezi ngizokuyala ethenza kanjani uzobe usuqala amakhono onke ombhede namakhono endlu ngaqonana la khona Nxakanxaka yenza sheshisa phela kuphi ngifaka empedeni phela abantu khona amabomvu noma yini lenelana ngazi mina kuphi ngifaka empedeni kuphi beka qala ayibizwa kanjeni into lezile ephuma itsophe ngisoze ama-commandments ami la kodwa manje awu-understand kuphi ngifaka phansi kombhede ulokhu noma ulokhu faka lana qala yes thatha le mpushana lena ubabheke lo igama lakho ubabheke ubani lo ubabheke beka Nokuthula ngidlali uyahamba uthena ngizokhona imithi yampela manje bamba lo upithize kancane uthi kanje yenza wena la kube imvuthu okay ngishubabheka ngicela ngekhathi wenza uphitheze ukuthi babheke ngicela ungisebenzele awulayithi qala uvuvuzele ubabheke ubulala ngesithupha uthi babheke ngicela ungisebenzele babheke ngicela ungisebenzele usumphuza phela ukima into engixaka ngawo ungitshela kunye nangalela la ngongitshela kunye mase kuniphambi kaBhekifa futhi ungitshela kunye uhlangana aphi kuBhekifa uhlangana apha ukuphi uBhekifa lapha ima ngithini babheke uyenzeni babheke ngicela ungisebenzele babheke ngicela ungisebenzele babheka uyithemba lami babheke uyithemba lami babheke uthemba ka Eswatini bathemba uthemba ka Eswatini babheke sithandwa sami bathi babheke sithandwa sami sicela ungisebenzele uyithemba lami lokugcina uyithemba lami lokugcina uyithemba lami lokugcina uyithemba lami lokugcina shana kakhulu uyithemba lami lokugcina shana futhi uyithemba lami lokugcina shana uyithemba lami lokugcina shana nje ngeke ngathi umuntu
kuzoshunqisana ngabe fanele nokuthola umuntu umenze ngakwana into uyamhlasa nje umuntu omemenzise umuntu uzonza lokho ngijalo nje ngimemeza into eyodwa. Okay. Wena lesi sidiphunga leso uzokona imithi yami. Ayisebenzi imithi umsuyonini. Okay, ngiyalayithi. Ngisangenike lapho. Wena uthi imithi ayisebenzi kodwa uyaqhubeka. Angisho kanjalo ngithi uzokona imithi yami. Wena umsebenzi ubheke umoya uba phansi. Indoda uma ngabe ubabheke ungasebenzelanga ingqondo udlula ihamba kunjalo ngoba ingqondo awunayo. Ngisumoya ulalele mina. Okay. Ngiyakuzwa. Naso usenza inyanga enkulu. Hayi silima ngempela wena. Layithwa kanjeni phakamisa uthi phakamisa yabona igoma zakhe akulayithwa kaze kulayithwe kanjalo nganokuthula ngani ufaka phansi sukuma uthi sukuma qala ke manje uthi yasetshenzwa manje usiphuphula uzokwenzelwa mina ngoba usiphuphula khuluma ke uzokhuluma mina ngithini babheke sithando sami babheke phela isofala bamjo wena ngoba uyinto zambi lalezi awazi ukwenza khuluma badiniwe bakubanqanqa abathi manje silele babheke sithando sami babheke wewethu hambisa lapha khona babheke awuye Eswatini Mathombo uhambile namhlanje Mathombo kuphelile ngawo Mathombo ukhohlakele Mathombo hamba kuphelile ngawo usala mina nqanqane ya mboza faka la manje ubabhe uzofaka la lephi kwakho ayibo faka hayibo uzofaka phela uzosani uzosani manje kana luzosha waqamqabela kufundoda wethu yayi akufundoda Somos esplima mina uthethi ngapha ngithi kungamemeza manje abantu bathi wena unezinto zakho ngezinto ezishisayo lapho Engage. Yebo ngena. Makhosi. Njani wosisi kodwa? Siyaphila njani? Siyaphila makhosi. Ayi makhosi ngiyambele kuwe makhosi. Uzofunani ke manje uhamba wedwa khona? Makhosi. Noma uhamba nalomngane wakho naningizele naye nangangihlonipha esigodlweni sami sanigqola icathulo. Makhosi ngiyaxolisa makhosi elidaba lifuna thina sobabini nizendedwa makhosi kuwe. Ngalezi ikhathi nginesikhathi sokusebenza awuhamba ubobuya ufike emalanga uhambe esigodlweni sami. Makhosi ngikulinde lapho esigodlweni. Ile inkinga ke yalezi ngane hleze ngicena ngathi umsebenzi ukusebenza ngabantu awuthola uphumula ekhanda uphumuza ingqondo makhosi ngathali ukho right ngempela serious. Umakhosi ulibele izindaba ngapha nalo sisi umbambile ihlungu lento okobe ngihlalisela esigodlweni ngcono ukubuzonisiza kwayila makhosi yo iyaqhaqhamba lento yeyi wayeshilo kodwa Nxakanxaka wathi manje sihlukane nezinto zomsangano ndokuthetha ngelithini ngokunokuthula into enje kaloku hayi makhosi makhosi ingaze ngiphele makhosi uphi lo makhosi lona yini umsindo uba ngumsindo esigodlweni sami yini makhosi ndiyafa zinhlungu makhosi namhlanje ngihleze ngikhuluma nje icathulo ngena usagqola icathulo esigodlweni sami ungumemeza xolo makhosi yo anizwa nizwa into endayitholayo makhosi ungabunganga ngasangithethisa makhosi yo makhosi ongisize makhosi kanti sikhona isidingo sokuthi uqala ubheme xa uzoninikeza lo muthi uzongumela indlela engisebenza ngayo nami yafa makhosi kade na ungilindisile makhosi makhosi qongqotha njalo akangisizi ngoku ibuhlungu lento makhosi makhosi yini madoda ngaze ashona umuntu phambi kwakho makhosi khuluma mfana wami ukhala ngani aba yini lengaka eqhaqhamela
Hey makhosi kwenzeka imistake makhosi apho bengiqeshe khona makhosi. Hey kunomuntu pha kwesimame makhosi. Hey wavandiyenda makhosi ndazibona nami sengenze into engafanele mina makhosi. Ngoku hey ibhlungu into indibambile bendithi yaphela kwayo ngiyaqaqamba makhosi angisalali nje ebusuku. Inyanga yesibini lena makhosi. Ingoba vele awuzwa wakhuza umngani wakho kulomuntu wesifazane walala nentombazane eyayidushiwe. Hey makhosi makhosi. Uzohamba bese kuhamba lento bese kuba kukhula isidoda sakho into ekoba nzima ukulapheka. Hey makhosi. Hey makhosi ungisize makhosi ngisize makhosi ndafa. Vele izobulala inzima lento. Uma umbuza yena lo muntu wasifazane uthini bekhuluma? Angisafuna umbona makhosi angisafuna. Awusafuni manje ukumbona ngoba ukhona umakhosi ukhona umakhosi. Oh makhosi. Umakhosi umuntu okuphipha nje. Makhosi. Oh lo makhosi. Eniyahlupa nanomngane wakho. Hey. Akuvumi noba ngilabisa imlenze makhosi. Awume ngikuphuzise nangamanzi wami ngiwafaka amakhadi. Amanzi kuphela makhosi. Awuzungitshela ukuthi ngisebenze kanjani esikhodlweni sami uma ukwazi ukuthi uyelapha kanjani uphume uhambe. Makhosi thatha noba insizi ke makhosi. Uma uhambe mawuzongiyalela ukuthi ngikulaphe kanjani. Uxolo makhosi uxolo makhosi. Hey bamba lapha. Hey makhosi ugalele nawo makhosi into zakho uza nangamanzi nginikile ngiyazi ukuthi ngiwafakeni insizi izolandela wena. Unomthetho kakhulu awulaphi ingane kanje kwaZulu. Hey makhosi sisayibamba lento yakho ukuthi nesikhathi sokumele ukuthi ngiqale ngikhulume nabantu abangiphethe. Nama ngisiphethe. Khuluma nabo makhosi. Awuzongijaka ngoba ngisazokunikeza izinsuku zokuthi ubuye. Makhosi. Hey. Uyiphethe qale malokhanyisa. Nansi makhosi ndikhiphile makhosi. Oyi ungazoyidala. Nansi makhosi. Ulungile wena ngiyakwazi. Ngiboleke kumngani wami kwamna makhosi. Ngibolekile ngabona uba ngizofika. Ungathi bese ufa ujwabula wena. Onizwise makhosi onizwise. Ayibona lishwa la. Ngifuna ukufika endlini sendingona. Ngizokukhothi ekuyajaha. Wawungaba uthunywe yimi. Ayambi phinde umnyazi wayo ayambi. Wayilanda wena nje. Hey makhosi. Nomngani wakho usazobuya zila. Hey makhosi. Sena phamkwakhe. Indaba zakho. Uyakhotha lapha. Uma uke waphindelana nalentombazana uyafa. Ngeke besaphinda yakushwa indoda yayo isazobamba. Yo hayi ngeke besaphinda makhosi yo. Hey ayizama makhosi ayilwa lento. Akhona lokugquma ke ngomakhosi. Engaze ngavelelwa. Makhosi engathi ngisiza usaziwayo lapha. Uyalapha wena. Hey babe uthi uyayizwa lento yenzeka kumakhosi. Usuku ngidaka. Xolo makhosi. Engaze ngavelelwa. Hey kazindlela. Uyathela lapha ukha ngesipunu lesisincane. Ufake emanzini uqume ubize igama lalentombazana. Makhosi ngoba kuthiwa into enje ayibongwa makhosi. Ayamba. Ndibuye nini makhosi? Uzobuya ngolwesithathu. Ngizobheka ukuthi kuhamba kanjani samele uchathe. Yehlula nje udokotela lento. Angena ke mina udokotela hamba phuma ungazungithelele hamba. Phone mantombe mana ivi lokuzana ivisa expired kahle angazi kwenza leni no ngicela mina bengengizi uhlanya lula ngichazela no ngicela ngimuthola le voice le mani ngiyacela bantu ngicela ungilalele kahle ngazi kwesikhuluma ngiyazi udiniwe ngicela ungizwe kahle yabona nje manje ish Bhekifa Nxakanxaka nkabi yami Dafika ungathi udiniwe ecingweni kwenzakaleni. Uqhamuka manje uzodlula idolo nje mfethu ngiyacinga mfethu ngiyakufonela ucinga ngisakutholi manje kwenzakalani mfethu. Hey mngani wami yabona njena kwenye ixesha ukubone enye izinto uyayixelelwa ngumuntu ungakwazi ukuthi uyimamele egcineni Nxakanxaka.
Hey manje kwenzala usizo lakho mngani wami. Sithini manje? Mngani wami. Yo ihlungu into lapha. Zithini manje? Manje musu ndoda manje bekusinayi mfethu kusuma kanje mfethu zithini usekwenzeni ke manje ukuthi usekukhutula umlenze manje uphuma emabhandishini mfethu ikwenzakalani bekusini? Hey. Uyabona mngani wami ngesikhathi ungixoxela ngalamuntu lo uVivian. Yabona ngifuna ukulizwa lelo gama la ngifuna ukulizwa uVivian angifuni ukulizwa mfethu. Nxakanxaka mngani wami uyena uVivian. Lento lena suke lokho uNokuthula ngibuyile kuye umuntu wami ndiyamthanda hayi akaphizanga ngokuthi ufuna senze icansi kodwa lento ndiyayithola iyakhula lapha phambili iyakhula uyayibona Nxakanxaka uyabona mngani wami iqaleni lento mfethu iqaleni lento engaka mfethu angeke bana seyinenyanga Nxakanxaka seyinenyanga awukhulumi ngani bana kufile kodwa makhosi Ndisuka kuye unisizile umakhosi uninikile kodwa kanikazi noba zizawusebenza naxa sekunje ngoba uyabona lento andisagqoki nje anda ngoku imanzi isakwandawo iyaqaqamba ncancanzi akwanokulala umakhosi uninikile nensizi zakhe nazi wathi ndikhothe Nxakanxaka Dalokhu ukhuluma mfethu ngiyazapha uqinisela mfethu yeyithi enuka mfethu lento mfethu uhlale kanjani Nxakanxaka sengaze nenziwe nguwe kanje mngani wami so ngazuvala amakhala Nxakanxaka lento uyayazi le Nxakanxaka uyayazi lento ayingeke mfethu yabona mfethu no mfethu asifethu nginenkinga mfethu nginenkinga ngiyibona indaba kuzokusiza amakhosi kahle kanje wena Nxakanxaka uyapi namngani wami yazi nje namhlanje ndiyayibona hayi angizithi nje futhi waqhubezokugcina ndazi Nxakanxaka engiyibekela ukuthi mangihamba kuphela izolo lento manje mfethu izinto zenzeka mfethu yabo manje futhi abe ngiseswatini manje ngabe ngigwela ibhoda manje ngithi izolo lento le nakwenzakalani manje kufana noma ngani Nomusa yabo Nomusa uhlanya lo Nomusa alihlanya lelo usahlala nalahlanya lapho ngamshaya nendlu mfethu ngamshaya nendlu le into yenza manje uyangilandelela ngithi uthatha ifoni yami qala mina ngisana iphone njengamanje shithi ufona lo mntwana manje ufika nje mfethu ngibhizi la ngizama uncenga manje ngithi mfethu ngicetha ngixolele nevisa yami expire futhi abe ngihambe ngebhasi mfethu ibhasi kaThuko ngisizonto le mina ngiphaphama ngo3 ntambama mfethu sekuvele ibhasi ihambile mfethu engane manje ithi ngilindile ngale futhi iphinda Thuko yena lo muntu ayizolo nto ezothiwa mfethu Nomusa wakho lo ingako Nxakanxaka uyabona ngoku ingako mina ndazibuyela kuNokuthula ngifuna abantu sebekhulile Nxakanxaka ndathi bamba intombi eqinileyo Nxakanxaka suthandana nabantu bancinci uyabona uNomusa hayi ingane le bafuna abantu abangaka mina yazi musukhuluma manje lonkabe yami ukhuluma into nengqondo yazi khona mfethu umunye umfelokazi mfethu umfelokazi okhona lo bengamazi umoya wakhe mfethu Moya wakhe bekusini la indaweni mangiyabonga ukuthi yabo la mangashakela cabanga ukuthi senginyanga kamazi umuntu sithi unyanga yo Nxakanxaka sihlabe shone mngani wami sihlabe shone ngena Nxakanxaka akanamuntu usihlalele njena sengibona ukuthi manje yoba ngayanga Eswatini futhi ngivele ngene kuyena manje ubona kanjani ngena kuyena sheni lami ngena kuye ivele ngeke saya ngweSwatini andithi soyophatha elinye isuku sengcono uvela ungene ngapha ngibuka ngathi unemali yena lo mfelokazi wendini uhlala yedwa khona yonke into nje yabona le yimayibo kabe yami hayi man bengifuna ngibheke njengamanje kabe yami yazi uthini ngizofuna uzoqalaza ntambama lapha hayi uzonitheka mngani wami ube ngcono kabe yami wakusiza na umakhosi wasizwa yini Nxakanxaka mina ngiyabona nendaba zemithi mina ngiphinda ngazikholwe izinto umakhosi ungithethisa nawu busy Nxakanxaka lo muntu wakho lo hayi andihambe Nxakanxaka manje uzokuthinta mfethu ngizobona nkabi yami usale kakuhle ngizofika ngizokuchecka mfethu yaqaqamba nansi into hayi Manje umuza le voice note ngiyacela no semsamlalela ngicela ukuthi umuthi wale voice ngicela ubuyele kumina ungichazele ngizozama ngithole enye visa ibhasi ngishila ngazi kwenzakaleni ubani loyo kodwa uhlale phansi awu hayi angikwazi ukuhlala phansi fanele ngilonge izipha nje umsebenzi ngikumatasatasa ngisebenza mama ngihlala phansi nenkinga nje eziningi azi maboy adilonga ucabanga mntana wami no ngibuka lento ukuthi udinga umuntu empilweni yakho ukwenzani umuntu udinga umuntu wesilisa ozoba khona empilweni yakho kube khona nje izwi yabona izwi lendoda la endlini ngithi uyibona lento le ngikhona mina uzobonzani ngizoba umuntu wakho hayi budina ngalela langa
ngitshenile ngale ndaba okhuluma ukuthi angizwani Ngisuqiniseka. Ngiyazi ukuthi njengoba wena usubuya ngisho emshadweni njengamanje uyazi ukuthi kahle kahle yini efanele yenze umuntu wesilisa yabo. Ngikhona mina mabuya. Angeke. Ngicela umshado kwena. Umshado nami umshado mina sengiphuma emshadweni ngisamele indoda yami manje ubungibona ngineyinkinga kusafanele ngilungise ngigezwe ngenziwe konke ukugeza nginabo abantu sokuthola sigeza kanjani ngicela umshado wena ngicabanga ukuthi ngikhuluma ukugeza ngamanzi kufuneka izinto eziningi kuthi wami ngiguqile ngindoda ngiyazithoba njengamanje anginayo umuntu umuntu njengawe awungeke hayibo onjani mina nginjani ngicela ukuthi ngibe khona empilweni yakho ngiyacela awukahle uyazi wena uyazi ukuthi into esidingane manje ngeke yazi kade ngithola abantu mabuye machaza usiza manje uhlale phansi uhlale phansi yebo umsebenzi wami manje ngizowenza nini lalela yabona into kade ngifuna umuntu ozongithanda yizo lento leyo manje wena umuntu lona ungathi uyilonto leyo hayi inkinga ungazi uyangibona lo moya wakho manje mina sengifuna umuntu osezazi ukuthi ufunani empilweni futhi ngiyakubona yabona leyo lokuthi nje uyazi ukuthi ufunani umsafuna ukugeza cela lokho sikwenze yabona elishiye sobe sixoxa ngisazosala ngicabanga yani sazocabanga kahle maboy ngizwa kahle lento ekhulumayo ngicayekile kakhulu ngiyazi ufuna ukwenezela inkinga phezu kwezinto la ekhanda bana ngizoyithini ngiyazi kuthiwani madoda kuthiwa awuyingobe endalela lingane awuyilala ngosami yabona ngiyazi usubuya kude uzongifundisa impilo ngifundisa uthando mina sengifuna ukuthanda kulungile ngisazosala ngicabanga yo awubone yabona noma kuthiwa kuqume ini ngo-12 ngizofika ngizoyilungisa lapho hayi uzozwa ngakho yonke yazi thini uyi-wife material uyilento lefuneka efunwa yindoda hayi amhambi ngizozongibhede ube right hayi sozobheda ngampela ngeke baboy ngicela ukubona ntambama hayi zobiye ubuye hayi ntambama lento uba ndike ndahamba kakhulu ivele ibe buhlungu seyize idumbe kanje ndike ndidlele insizi kamakhosi alo makhosi ayinto zakho uba ziyasebenza nje lento ubuyazi uba ndifanjani ke ndithi nje ukufaka le nsizi lento unokuthula nafika kakuhle akekho apha endlini thule nesigqoko ukuze isebenze lento basakhazi bakosi njani mayivele ibe ngaka nothuli abantu besimame kanti banje nokuthula zange wandenza into enje ekaqamba lento ekubuhlungu ukuba indoda awu mthizimane wethu ndindodwa nkabi yami ngena mthizoze mngani wami ndindodwa lisemkile lo hlanya lungokuthula lo yo mngani wami ive yakhula lento kanti khulu usuku nosuku ngibona usuku nosuku fanele ngubone mina ivele yakhulu yabona ibuhlungu kakhulu ke ngoku mngani wami andiyazi mina into enje lento ndithi imanzisela impahla yabo yangibamba ungibamba kodwa akazi benje ayikazi naloko Thizimane iyanuka lento noma khosi unginikile kona into zokugcoba nazi kodwa ndiyenza uba hayi mngani wami ngakukhuza hlukana Vivian kodwa futhi angikho lapha Themba suba sanithethisa mngani wami uzoba right mawuthi kanjani ngizwami ukubhela amakhamba angilekelela nami kodwa kabe yami beka amakhambi phansi khona ngizokutshela yona kabe yami yabona kodwa yabona mama lo yokutshela ngayo lo makoti
Uyathamba ukhuluma indaba ukuthi ngasangibona lapha. Uyile nkabi yami kuyi? Oh ngidlali kanjalo mina. Manje nquma kwamakoti, nquma abafelokazi, nquma kwasanje ngamanje. Lezo nto sekuyisikhathi manje. Yabona abantu laba onjengo Vivian, lemlo thothi nomkuno nendoda yakho angisabafuni. Hayi nami ngisabafuni nje lutho. Yo, hayi ngifuna nabafelokazi manje. And right la sise ngibona. Abafelokazi ayikho uzofika zilokhu ngikhulumisa la. Angumuntu wakhuluma kakhulu, ungumuntu nje ndimbone right nami wasesayi. Abiya manje ngithi angizokwazisa ukuthi mangabe mhlambe kwenzeka ufona noma ungicinge ekseni ungafiki ekseni kakhulu yayibona nje. Ngizobe ngibhizi. Yabona nto le. Ey, ungitshena ukuthi usenonyaka akamazi ubesilisa. Ha. Wathina ngumyeni wakhe. Yimi. Ngemtshela ukuthi hayi. Akakaze njeni. Hayi. Yo, mngani wami. Abami ngizokubeka emkhulekweni kodwa mngani wami ungafiki ekseni mngani wami. Ngizosho ukuthi ungafiki ekseni. Ungikhulekise mngani wami. Ungafiki ekseni. Iyaqaqamba lento. Ngiyatshela uzoba right sokubuyela egame. Masibuye egamini la ngifuna sishaye. Sasha. Manje ngeke ndabuyele egamini. Bhekifa darling, sangibuyile ngiyisama. Hayibo ngathi Nxakanxaka la wenzekalani? Vele Bhekifa. Ey Nokuthula ufika nje okwabulisa Nxakanxaka sowungena nje sowushunqa. Nokuthula. Phumela ngomnyango. Ngizobhe unganami Bhekifa. Oh yazi into engikhaza kakhulu ukuthi mabuyi angangena ungahlala la mpedini nawo. Ish. Kodwa vele awuqala ufika la endlini wafika uzongifuna uyabona. Phela manje sengize ngokuya. Ish. Suze ngoku. Bawo yazi inhliziyo yami yagida ngazi ngenze njani. Yazi into ozenza kumina kade ukubi sokulesi sikhathi lesi. Bengisemakhaya. Emakhaya yazi mabuyi kuningi kuyenzeka ngoba mina sengibuka ukuthi manje nginawe yonke into yami right angisena stress ngisina lutho yabo ngijabulela nje ukuba nawe. Ngempela ke awungisize ngempela. Hayi ngeke. Yini? Kanti waleli noma kunokunxanxa ngisephuma. Hayi akontinuka yabanga umabhuze la umsebenzi. Ha? Amabhuze omsebenzi mhlawumbe okanye ngawo apha phansi kwebheke. Uqinisile? Kunani? Nokuthula. Ngicela la wena. Hayi uyabona? Hayi ngeke ngikona. Abahlala abantu ababhajiwe. Unxanxa wayinje, unxanxa. Nokuthula. Uyunani wena? Fika uyibonela. Ah! Uphamphulonga. Hayi uzohamba kwakho uzongihambela. Nokuthula yima. Lo mphambi longa. Ey Nokuthula. Uyini kanjani wena? Wena kanjani? Nokuthula sithando sami. Ey Yile. Ngoba liphutha Nokuthula. Wayifuna Ngoba liphutha Nokuthula. kunini inkosi ufebe kunini inkosi ufebe. Ish. Yo. Yabona. Yabona nje le indaba yokusicisha lento le. Usicishile mina kanje lokuthi ufuna ukucabanga yindaba. Kumele ngicabange. Ngiyenza. Ish. Lo yabo ngizomhlanyisa azi. No. Kanjani? Yabona lo mshado wethu uzoba khona. Sho kanje. Umshado yabo into esingiyifuna bengihlezi ngisho ngiyifuna ukuthi yabo umuntu osebuya khona emshadweni yabo ozokwazi ukuthi angicathulise kahle step by step ngitshayisa lonto le. Hayi ngiyakuzwa. And ngiyazi ukuthi uzomphatha kahle uyilento le ngiyifunayo yabo kodwa ngicela ukuthi ngithi kwenzela nje into ozoyithanda ozoyidla emnandi yabo ukhuleke nje ungaphumula icathulo ungene empedini relax awungiphinde yo awoy alawakhaza la uzomizwa ngendaba ubusika ish angavela ucambalala lapho ngisazama ukwenzela something nje ozo yahlanganisa la mabuyi Yini? Hayibo. Manqaka mama ngiyabuka Hayi buka yini? Hayibo yini nalo? Uthatha ke manje Hayibo ongithatha khona lana nje buka kunjani buka. Yini yonke le. ngiyazike lento lena kwenzakalani endlini yami kanti yo Hayibo. Hayi. mana hayi mabuyi ngeke mana mabuyi when we keep up La ngithi ngiyacamela nje ngizwe into mana ubonisa singena sobabili nje mabuyi ngihlala phansi angiyazi lento mabuyi ngifuna ngizokuchazela kwenzakalani yazi lo ngithola umhlala phansi ngichaze mabuyi lo msebenzi enguthola ngichaze nabantu njengamanje no yazi lo ngithola umsebenzi amasipala lapha enqashiwe kwamasipala ngithola umsebenzi ngibona gijima amakati khali inyoni la ebusuku angilali mabuyi angilali. Wena iqhamuka phi lento le? Yo.
yabona ikhombisa ukuthi ndiyanuka angazi bangifunana mabuyi ngako bengithi ngidinga umuntu ozoba khona ngako bengithi nami ngifuna ngihlale ngicabangisise kahle yabo manje uzongifaka einkingeni inkinga phela mabuyi wazibani ukuthi ngizoba nani mina ngeke uzube nalutho ngikhona mina ngicabanga ukuthi lo msebenzi wami ngifela wona uzoba right mabuyi ngiyazi lento hawu yabona yengicasula ngabe yabo mabuyi hayi ngiyangisabisa ngiyacasula mina ngiyasaba manje ungasabi mabuyi yabona-ke angicabanga ukuhamba hayi ungabusahamba uhlwile manje anginankinga ngendlela ibhama eqhuma ngakhona la ebusuku ziyaqhuma ibhama akukho safe ngizovuka kusasa endleleni kunokuthi ngifelela hayi kusasa ngizovuka ngimthole uMastenda yilento kusho khebe besheshe beneza abantu kunayo intombazane ehlala lapha ethiwe phatho khebe angifuni lento kusho ihlangana nabantu abangithakathayo kwadala kodwa sengibona ukuthi sengibona ithobana abangithakathayo sengibona ithobana abangithakathayo bethu hawu mabuye no usukusalude usuka ungathuki mabuyo yazi ukuthi iphilo top lento ukuthi sixoxe ukuthi sifunani empilweni sizokwenzani ngiyibona into leyo umchazele nje ukuthi wena yini into oyifunayo empilweni yabo yini into oyifunayo akhula uma sibe right iyabona kodwa ngeke ziqhamuka kodwa bengisho ukuthi ngisangifuna umuntu ozokwazi ukuthi angibonise ngomshado noma ngihambe kuyona le besingibambile kahle yibona into hayi ngiyakuzwa ngiyazwakala ya injalo nje ayishintshe futhi manje mina usomthunzi wami ukuphumula thina ukuphumula ngisho ukuthi kodwa ngeke yabona into ngenze ayinge-right mane ngijabule hawu idaba hawu wena chaza phela nawe ngiyakuzwa ukuthi njani ngakakholwa kahle hawu angakakuthembi yabo zinjani yabona izinto lezi esuke zizinhle ziyaphambili ayikholakali ngiyasho ukuthi ngifuna ukakaza umnyango wami ngabona manje basitshela ngizomtshenana labantu bafaka imithi la baqeda ukufaka imithi manje sekwenziwa kanje mina ngicela ishumi ngawo la uma stand abantu bangena la mina ngisazi njani manje mina ngisenayo ke impilo ngiyiphilayo anima stand ongifuna ngempela labantu banahlala endlini ilento labantu bangikutshena ngawo labantu ala imqashweni labantu la imqashweni yabona labantu basemqashweni ngibone mina wathemba uzoqeda nini ukwenza lezi zinto ozenzayo madoda awuthule wena ngizile kuwena wena ngize kulo nguma kangani yakhe kuthatha noma kangani ngoba sengibiza ngentombazane masubona amantombazane masubona ifebu ngentombazane mina bengisho ukuthi astand la wenza lento azenzayo ya amanga awuphuma kuzophuma lo ngithatha aphume kwakhe ngeke aphume kwakhe bathamba uyazi ngizowenzani mina kwakhe senezini yakho official wena phuma wena yona ntombazane umuntu sephenduka kuba ingane manje sengiyatotoba kanje ubhekizini bebekade ihamba kahle kanje babuhlungu nalento njengoba seyiphuma namanzi kona ngoluhlobo ngithemba ubungifonela ngane nje kuseni kanje yazi mthizozo ufika manje ngabo 5 ekuseni move akaphuma ngishene lapha mfethu uyabona ulimazile lapha ubekushaya kanti mthizozo Nomusa ileli mama lekutshela ngalelisha mfethu bekumnandi mfethu yabona lo muntu lapha masisenza lento uyangiqwebha mfethu uyangidonsa ungenza yonke into mfethu ujabule gcina lento ngokuthi ungonyaka bekathi ibhubesi yimi umngane wami elokishini kanje abantu bengaka uphuma njani endlini ngizothini
asiphutho zamphuthume endlebe kufa umuntu lapha babulalana vele aphoma ngejomba mfethu ngathi Bashiye bodwa. babulala ngithini Asihambe emthizozo sihambe mngani wami masihambe. uthi noma ijesi mfethu ngifihlelana mfethu ngisakwazi ukudlula kubantu Wami nami nawe mfethu lonto hey ngani uvela uncibe mngani wami hey xa sowunthi uzodlula kanjani ebantwini sowunthi manje phumile manje la wade kubizile awusho ngiphathe noba libhlukwe ke ngiphathe noba libhlukwe la engazi mfethu luphume mfethu konakele Tizozo utshela ngiyobuya mngani wami hayi abantu elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni nxakanxaka yothando